Ngibingelele ngiphinde nginamukela nonke abathandi bomculo uMaskandi kule channel ke endethela indaba zawo ke uMaskandi ifya ngaso ke isikhathi. Ubahubhe ke ujabule uyafa ke ngalezi ngoma ke etrenda kakhulu ke kule album yakhe agcine ke ngayo ke ukuyikhipha. Esihloko sayo sithi ke uchamela ke efridgini. Abantu abaningi ke bayithandile ngempela ke leyo ngoma ke eyisihloko sayo ke ialbum yakhe ke ubahubhe. Njengoba sokhumbula ukuthi khona ke intombazane ke eyayifaka ke ivoice yayo ke itrend lapha na ke einkundleni zokuxhumana ko TikTok ke wagcina ke eseyithatha ke yena ke ubahubhe ke wayifaka lapha na ke e-studio kubonakala ngathi ke bazokhipha ke enye ingoma ke isinayo ke yona ke lentombazane sekuqhamuke abanye ke bayishaya ngoshuni ke wazo ke iziyoni ke awuyithokozele ke nansi ke ivideo siyabonga. Yabona umsebenzi alokholokeni uphuzayo la Ulamanje ukamele fridgini awuyebona lemntwana yabona umsebenzi alokholokeni uphuzayo la Ulamanje ukamele fridgini yabona umsebenzi alokholokeni uphuzayo la Ulamanje,